Yebo, bengisasho ukuthi iyasikhathaza lento ngoba iyabonakala namhlanje ekuseni lesihleli 3 hours ekuqaleni behleli sonke nje ku-cluster le ye-justice system. Umuntu obekhuluma ngokwe-report bekuwumphathiswa waka-correctional services, kusho ukuthi wezamajele. Ngoba sithi usekuphi nohambo lokubuyekeza uhlelo lwama-parole lokuthiwa ukuxolelwa kwey'boshwa. Kanjalo kuzolandela-ke lokhu ukuthi bayithola kanjani abantu ibheyili, ikakhulukazi ngoba abantu mase beyitholile ibheyili uzwe kamuva esenze okwesibili okungaphezulu kwalokho ayeboshelwe khona, ukuthi kanti lo muntu umgulukudu wokuqala nokugcina ngoba waboshwa, emva kwalokho wathola ibheyili iy'nyanga nje ey'mbili ethi kuthiwa uyaphola useqala uyashisa futhi useza mawala, uza nokukhulu okungaphezulu kwalokho angaphandle ngakho ngebheli. Manje kusho ukuthi lento iyasitshengisa ukuthi hayi, noma ngabe sithanda kanjani ukuthi kuthiwe siyizwe elinjani njani, kodwa la kumele sibophe ngocingo olunameva, sicijela lokho-ke ukuthi ukusebenza phakathi komnyango wamaphoyisa, umnyango wezobulungiswa, umnyango wezamajele, hayi akungaphumi imoya, akungaphumi igundwane, akungaphumi lutho, ngisho umsila wegundwane ngaphandle kwekhesi la uthola khona. Size sabeka ukuthi umuntu aka-check-e ingqondo yakhe njengoba esohlelweni lokuthatha imibono kubantu iNingizimu Afrika yonke, ukuthi umuntu othola ipharoli kumele kubhekwe ini nani and obani okumele babheke lokho. Kanjalo nala ku-justice ngasohlangothini lwamabheli, hhayi abantu omunye umuntu angathola ibheli athi waze wangweza ayoqala phansi la begcine khona, kodwa izinga selinyusile. Manje-ke akungabi ubulungiswa kulungisele umuntu oyisigilamkhuba bese kulimala abantu aba-innocent abangenalutho. Hhayi nje ukuthi ugcine kanjalo kulaba abantu laba abafunwayo. Ngisho imoto ababeyisebenzisa ngaleso sikhathi kuthiwa bacela ukuthi hhayi ayikhululwa, yakhululwa ngempela. Manje-ke kusho ukuthi kwakhululwa abantu, zanikezwa amasondo futhi iy'gebengu. Manje-ke nalo omshoyo hamba wocasha ebhalitho ngoba bazi ukuthi uphula umthetho. Emva kwalokho usethola sebemgixabeza ngebheyili. Kodwa-ke asililahlile ithemba emthethweni, uzobanjwa nayo ibheyili ngoba icala liyangena nje maduzane. Manje-ke sonke sibheka amehlo ukuthi leli cala hayi abenziwe ubulungiswa. Iyahlekisa nanokuthi uthe sekwenzile lokho sebebuya no-20,000 bathi hayi isinxephezelo lesiyanikhalisa ngalo 20,000. Iy'ngane zabantu besihamba phezu kwazo. Umthetho kwesinye isikhathi angifuni ukuhloniza lokho uyenzelela la eNingizimu Afrika makuziwa kubantu abamhlophe kwesinye isikhathi magcingwane. Umthetho ngokomgomo awunalo ibanga, kodwa umthetho ufuna ukuthi abantu abasingethe njengabaphathiswa baphinga amehlo, bame baqonde, babhekisise laba okuyibona abawuphethe nabawenzayo, ngoba hhayi ukuthi sifuna ukungenelela ngoba kuzothiwa osopolitiki, kodwa umsebenzi wethu ukwenza lento okuthiwa i-oversight, ukuthi kusahamba ngakho yini. Manje nje ubusho nje nami uyavumelana ngakho, kuyagwegwa. Isikhathi esiningi uyathola ukuthi akuwona umthetho ngempela, ukuthi umthetho nje, but umthetho sekufakeke isawoti kwakhona ukwenzelela. Umthetho sekukhona kukhona nabafakelwa izinto kuthiwe uma ungalahli docket, uma ungathatha isinqumo usebenzisa ungabeki kanje ubeke kanje nayo imali. Kukhona uprosecutor lapha eMthatha osanda ubulawa, osanda ukungcwatshwa nje, ngicabanga inyanga ey'mbili ey'dlule, ngoba wanqaba ukuthatha imali ayegwazelwa yona iwu-80,000. Omncane uprosecutor wanqaba. Ngama amazwi wami emgomeni wama neNingizimu Afrika, wama nabantu, wama nomthetho lo esiwaziyo sonke ukuthi cha, angikwazi ukutotshozwa ngo-80,000 maqedane ngivula amasango injustice, ngamanye amazwi
wenkohlakalo esimele sicayi somthetho sobulungiswa ngoba nje mina sengiphethe u80,000 manje ke wadutshulo lo muntu amdubulile sizombamba sizomthola noma ngabe ukuphi siyamfuna nalabo ayisebenza nabo ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi sime ngenyawo zombili manje ngoba siyabona ukuthi kuyonakala amawindi neminyango le ifuna ukuboshwa hayi ngoba kuwumthetho ukuthi uyaxega kodwa khona abawuxegisayo kukhona abawudonsayo kukhona abawudla lezi izinto ongadliwa nazo umthetho nje ufuna inkantolo leyiphathe manje kube kuphela uqonde. Okay, so le yamadokodo abuye ethiwa lahle idokodo alilahlekele idokodo ngoba nakho kuzogcina egaxela abantu abaningi kwenze kanjani ngifuna ukuthi namanje kule century sisasebenzisa amapeni ekubeli ngabe si digital manje emacingwane emaphoyiseni simatasatasa sivumelana ukuthi ukushintshwa kwamadokodo ephepha kuye kumadokodo asebenza electronically kuyinto i-priority ngamamazwi kuyinto esiyifuna ukuthi yenzeke izolo hayi namhlanje manje ke kusasa mangibele ePitoli ngizobe ngihleli nabantu emva kwalo yamhlangano esasihleli kuona ne business against crime savumelana ukuthi le enye yama projects abazosilekelela kuyo ngemali ukuze sukwenze lo mqimbi wokushintshwa kwamadokedo ukuze umuntu noma ngawukhipha u20,000 noma abu 100,000 athi unikeza iphoyisa athi unikeza bani laba abajwayele ukubanikeza kodwa kuthola lidatshulwe idokedo manje uzolithola ukuthi livele likhompyutha ngeke uzolidabula futhi linjalo nje likhompyutha police station liku district liku province liku national kufana nokuthi uqolisa imali siyalapho manje kuvumelana nawe akuyona yodwa futhi insiza gcina komthetho esiphezukwayo kukhona le ama forensics uyazi ukuthi abantu uma kunamacala adinga impekepha zegazi kuthatha isikhathi singakanani nokuthi kuhlupha kangani eziyimpekepha ziyadrive la zisukela KwaZulu-Natal ziyegoli ezinye Northern Cape ziya eWestern Cape asayifuni leyo sesifuna ukuthi province ngeprovince ibe nendawo la kwenziwa khona lo lupaningo lwempekepha zegazi noma zayiphi noma yiphi into esuke insalela ecaleni lalo osuke so umsola so ngolesibili oludlule besila KwaZulu-Natal eMayville labantu bakwa public works sathatha isinqumo esijuqa ukuthi ilab izoba khona ibuilding ikhonjiwe so bamatasatasa ke manje kusetapha leyo nto yokuthi kube khona ilab yesikhashana ngalesikhathi ilab izokwakhona lapha ePine Town ya wonke ama forensic noma iballistics noma chemical noma ibiology impepha zegazi noma yiphi into eucwaningo olusuke lifuna iforensics so at the same time so senze Mpumalanga at the same time siyandisa ngoba society isivumelwano lapho nonzimande mnyangweni wakho ukuthi basinikeze ilab eCSIR senzele ukuthi lapha ePitoli sandise ukwenziwa kwalokhu kuxilonga ukuze izinto zisheshe ngoba umthetho kufanele ukuthi usheshe umuntu akone manje kucace manje kucace manje. Alright, no sikhulumile nozawethu ngamangali imlaleli besibanqosile ukuthi ngenqathi sinale ngxoxo ekhethekile sizovela nje sithola izindaba zokubumbana kwehora lesikhombisa ngaleyo ndlela manqamba ngeke sibe nawo ngoba segameni njengamanje ihora lesithupha saqhubeka nongqongqoshe ongaphoyisa kuzo lonke asikhumbuza isikhona izinkundla zokuxhumana sibukhoma njengamanje uCastlet Facebook nayo lengxoxo ngathi uyilalele ube uyibukela futhi bukhoma njengoba senayo ngqongqoshe umnumzana uSenzo Mchunu la ohlelweni olukhethekile nengxoxo ekhethekile. So ngenkathi kade ukhulula ibalo macingwane ngesonto ledlule kwaba nesikhalo la esivele kakhulukazi inyunyana amaphoyisa isapho bathi yebo amaphoyisa asebenza kodwa i-recruitment ayibiqhubeka ngoba bathi sashoda kakhulu. Ngifuna ukubheka la ngoba kade ngizama ukwenza research encane la ngokwe ratio yamaphoyisa
kumkanjani njengamanje ngagcina kukhulunywa indaba ukuthi amaphoyisa elilodwa liphoyisa abantu aba-100 into engeke yenzeke leyo umuntu si-serious ngilwisana nobugebengu. Kungenzeka uma ukhuluma ngabantu abathona umthetho bonke bewusekela benza kodwa ungasuba ukhuluma ngemgulukudu e-100 manje ke bese kuba umqanso omkhulu ephoyiseni elilodwa nabantu abanjalo. Kodwa ke njengoba sikhuluma nje awu-5,500 amaphoyisa atrainwayo azophuma ngo-August, iqembu lokuqala lesibili lizophuma ngoNovember ukugcwalisela. Nakho-ke siyazi ukuthi khona abaphumayo, so ukhuluma nje ukuthi bayagcwalisela, kodwa ngisho ukuthi akungakho ukuthi uma kuphunywa futhi nokuthi akhonto edwayo. So bese selikhutha futhi uma bephuma laba sifaka abanye, so kukhona okwenziwayo kodwa ibala ayivumi kahle. Amaphoyisa sewonke cishe abe la ku-153,000. Emaphoyiseni okungenani funa abe no-185,000 noma 200,000. Kuyacaca ukuthi siyashosha ngokweyibala, kodwa asifuni ukuyikhuluma siziqansa imthambo le ndaba ngoba akuyona isimemezelo sokubiza ubugebengu ngoba bethi amaphoyisa vele mancane. Siphansi phezulu ukudablisha i-effort ngalezi insiza esizama ukuyiqoqa eyizokwenza ukuthi iphoyisa lithi noma lilodwa ey'nswelabuyini eziwu-100 kodwa ukuthi ngoba uney'nsiza zokusebenza kufana nokuthi amadoda ayishumi noma amakhosikazi ayishumi kulezi gebengu kodwa eyedwa bazokubona ngamehlo kwenzeka. So sibhizike sizama ngama amazwi ukuthi noma kukhona iy'nkinga ukhumbula ukuthi enye inkinga zethu amaphoyisa azigebengu ajoyine imgulukudu ajika beyimgulukudu nawo kufanele ngabe alekelela umbuso ukuthi uchume usimame ekulweni nobugebengu bese kuba yibona njengoba sikhuluma ngomntshontsho wamadokethi sikhuluma ngokudutshulwa ko-prosecute ubugebengu lobo obukhona kwesinye isikhathi ke kuze kuthinta amaphoyisa ngqo ngaphakathi. Akhona nje sathi sandukwa recruiter isaqedele ngithi 3 months base betholakala sebesebugebengini nabafana abathathu. Asibabophanga sabagilela umhlolo baphakathi njengamanje, so nabanye bayaboshwa bayemana amacala ngaphakathi. Ngakho-ke asihleli simatasatasa kodwa umyalezo othi uyabona ubugebengu ngokwey'balo zethu buyehle eNingizimu Afrika noma behla-ke ezingeni lakho ubugebengu bona busephezulu kodwa iy'balo ziyehla. Kusinikeza inkomba lokho ukuthi amaphoyisa athanda ukuqinisa igrip yawo ebugebengweni futhi kuyabonakala, kodwa kukhona igap yokuthi uma uphuma la ungathi udriver uma ubona umuntu eyoshaya iwindi lo munye umuntu emotweni antshontshe iselfoni abaleke bese uthi umchunu uthi buphi ubugebengu obehlayo ngoba kade ekhuluma manje kodwa nasi isigebengu sishaya iwindi. Manje ke ngiyakuvuma lokho ukuthi buyehla ubugebengu kodwa ikhona into ethi sekufuneka ukuthi behle nasemgwaqweni behle nakwamakhelwane la esihlala khona kubonakala ukuthi ku-clean. Zikhona-ke izinto ezizama ukuzenza ukukhombisa ukuthi asidlali manje asizukushiya sikhala sokuthi lapha-ke kungenxa y'namba ngenxa yani siyaqinisa simatasatasa. Khona iy'memezelo esizozenza emasontweni ambalwa azayo. Okay, so awucacisele la macingwane i-process ye-recruitwa kwamaphoyisa kwenzeka kanjani ngoba kwaba khona isiphakamiso sokuthi akwazi ukuthatha uqiniso mbili ebevele ihluphela lapha eMgcababa ebamba abantu inkunzi ngoba yibo labantu laba othi niba-recruitile kwangaphela nonyaka sebephakathi ngoba isigebengu sidawu soze washintsha sesisohlala lezi zigebengu. Ku-summit lapha ePitoli lekade ikhona iy'nsuku ey'ntathu kwaxoxwa kabanzi ngalolu daba kwaze kwafinyelela ekutheni uma ngabe urecruitwa ayikakhona into yokunaka kakhulu umuntu esafunda eprimary. Mangaka amacala awenze esafunda eprimary enziwa njani lawo macala ayithini eze high school eze ama-university kwenzeka kanjani uzalwa kubani lo muntu waziwa ngani umuzi wakubo ngamazwi waziwa ngani endaweni yena nomuzi wakubo ngoba ngempela umuntu akade ehubha iy'nkomo zabantu wonke amaqele lawo bese ukuthi ngoba
amaphoyisa ayababa manje entshontshweni kwenkomo ba 178,000 abantu ababanjwe kusukela ngoJanuwari kuza manje kuphela kaMarch abambandakanya ezenzweni zomntshontsha kweinkomo abantu bantshontsha inkomo iphila imbuzi yomuntu isiklabhu somuntu siphila asintshontsha akusekhona ukutshontsha lo ukudelela okukhombisa ukuthi ufuna nje salesiqindi kodwa kithi ke umuntu mayebona ukuthi sekuyashisa ngapha bese ufuna ukuba yiphoyisa kanti ufuna ukugqoka iuniform kodwa kalona iphoyisa ufuna ukuqhubha leyanto akade seyiqalile engakayifaki iuniform manje ke senza inhlelo ezinzulu zokuthi kucwaneke kahle ukuthi omunye nje kade sibamba umqeqeshi wamaphoyisa wona lawo esiwatrainer umsolo manje ecaleni lokudlengula ade vele enkantolo uyabona ukuthi siyavimba ngapha kuyavuza ngapha kodwa asijabule siyafa ngendlela esiyimesele ngayo ukuthi noma ubani owenza into wrong sombamba asizokukhathala kokhathala bona azogcwala amajele vele agcwele manje kade sikhuluma lomphathisi ukuthi agcwele akakhe amanye amajele kodwa lemkulukuthi nje ngikhuluma ngayo efunwayo ozuthi wena tu ukubuyiwo ngabe uyahamba manje uya ejele ngikulalelile uye epolice station ngikulalelile nami ngihamba lapho ngoba laba bantu sibafuna bephila noma bengaphili sibafuna bephila noma befile siyabafuna Okay, uyazala mlaleli. Bakhuluma nathi abalaleli nakanjani soza isikhathi siyagijima la. Kuningani sifuna ukuthi sikubheke. Enye izinto ekhathaza kakhulu izolo nje lokho CIT ukubanjwa kweimoto zemali. Kube kuhlungu ke nokho ngoba kulesigama esikhuluma ngaso senzeke khona la KwaZulu-Natal kushona umuntu thube seTexini ngekathi kudutshulwana wagcina ethola inhlamvu. Enye inkinga ehlasele la macingwane ngangithi mhlawumbe niyayinqoba ngoba bengithi ziyehla ngani izehlakalo zokubanjwa kweimoto ezithwala imali. Nathi besithatha kanjalo kodwa ngiyabona ukuthi la KwaZulu-Natal lezi gigaba zokudunwa kweimoto ehambisa imali kuyanda. Okusho ukuthi kumele sibuyele etafuleni nalezi inkampani ezithola imali ngoba siyayithola indaba zokuthi ezinye zeyigameko kusekonakele kuyinkampani ngaphakathi ukhona nje enyangeni ezintathu esamthola le ngaphandle kwasemthathu sekonakele amaphoyisa esenze kwasapha kodaka la okwakwenzeka khona leyo nto kwase kutholakala ukuthi ukhona umuntu la kulesigigaba obelekelele kodwa lo muntu ubhalise enkampanini yakhe eGoli ukuthi ucela nje leave yosuku noma insuku ezimbili kanti uyogila imkhuba emithathu kanti uzohlangana nezimbi ayithuthi wabanje kwayisibonelo esiqanda esinzulu esikliye ukuthi no laba bantu balungisa ngaphakathi bazi ukuthi kuzokwenziwa kanjani bese bokoleka igebengu bese beba ingxenye yalobo bugebengu sizobuyela ke etafuleni ngoba nalezi inkampani ezixegayo emthethweni ngoba khona eziqinile khona ezixegayo bakuphi manje ukuqinisa imithetho kodwa nathi esiphoyiseni soyiqinisa ubuhlungu obuziwa ilaba balomuntu oshonile oshiye kanjalo kungazekele buziwa yithi ngoba lo muntu ngabe uyaphila ukuba akahlangabezana nalesi sigigaba noma Mkhoza lapha okuthwena uthintekile okade uMSC siyamfisela ukuthi abe nokululama maduzane kodwa ke izinsuku zona aziningi la sizolusibona lento iqhubeka kodwa ke siyakhona. Okay, iyaphisa ke le ukuthi itulo libuye lenziwe ngaphakathi la usho umkhuba ubuye iphewe ngaphakathi. No, sinayo ungqongqoshe wamaphoyisa ozolwenza umenzane usenza umthono abalaleli bakhuluma nathi ngeke sibancishe ithuba ngoba abanye banemibuzo abanye nokho engiqaphelayo lamancingwane bangoma ukusebenza kwamaphoyisa kakhulukazi kusifundazwe iKwaZulu-Natal icon ukuthi
nesayithini zabo laba basolakala leli cala lokubulawa kwanengane uma ngabe so bazotholakala maduze nje umzuzu ngama20 ngaphambi kokuthi kubumbane ihora lesikhombisa. Siyaqhubeka nohlelo, ake sizwe nje abalaleli abambalwa la njengoba uSicebi sithola ukuthi ke umuntu umhlaba ezinkantolo sicekela phansi umsebenzi wamaphoyisa. Elami lithi ngqongqoshe dedelana amaphoyisa abulala imgulukudu ingaze ifike ezinkantolo lapho kubaleke khona imali okay okwedlula izimpilo zethu. Ngizobuyela kuleli phuzu lalo mlaleli ngoba content ngifuna sikhulume la. Umduduzi Masango uthi umbulali nomdlenguli bayingozi emphakathini, bayithola kanjani ibail? Amaphoyisa ayawenza umsebenzi imantshi ekhipha abantu ngebail noma umuntu ebulela. Okay, ngicatha hamba vele ephuzweni lakhe lo mlaleli siqeda umuzi kanti kuveli yena uthi mhlaba into engasiza la akuvalwe lamabail anikezwa izephulamthetho nalena yokukhishwa ngofele. Uma umuntu inikwe udileka jele akube njalo, kungathi emveni kweminyaka umuntu usenikwe ushwele, iyona lena eyenza isigebengu zicanasa. Asikhulume ngaleli phuzu lelo mlaleli woqala amacingwane uthi abangabe besafika kwakhona ezinkantolo ngoba bazophuma bese sikhuluma ngakho lokho ukuthi baphumile kade beboshelwe icala elicayi. Nokho ke angikholwa ukuthi ngiyaqhuquzela ngabo ukuthi ngoba abantu bafuneka bajeze bathola igwebo ebafanele buye kukhathaza ukubulawa kwabo, kodwa kwesinye isikhathi phela isingekho into ezokwenzeka. Sengichaza ukuthi sesibonile ukuthi kuye kwahamba kwaxega ukuqiniseka komthetho. Manje ke kwenziwa abantu akwenziwa uThixo, futhi akho Sathane ngaphandle uma singathi labo bantu abenza leyo nto bawo Sathane. Zikhona ngempela ikhathi la khona umshushisi kumele athi ephoyiseni eliphethe idocket mfowethu ngoba sinawe ekutheni umthetho mawuqine hamba uyokrosa lo thilo awukrosanga kulombhalo wakho kule docket, hamba ubeke ichashaza leli sentence olibhalile alizwakala manje ayizukulizwa kahle ngoba kwamina njengomshushisi angilizwa kahle, lizokwenza ukuthi bese kulidele ekutheni lo mgulukudu uphume ngoba kungacaci kahle. Ahambe iphoyisa liyobhala manje esikhundleni salokho abanye abashushisi bathula nje bebona ikhala. Uyafika lapha uthi nama ngiboni kahle lento ebhalwe iphoyisa la kunjani ebesenza sengathi umelene nesiphoyisa kanti kufanele basebenze ama rules ahlukile kodwa inhloso yinye. Uza kwethu uMinister Kubai uke wayegqibela wayenkantolo wayolalela wathola ukuthi kwelinye icala abashushisi bekhomba amaphoyisa ekhomba abashushisi khonje magistrate ama social worker. Sathula sabuka ukuthi akuzokuba kanjalo ngoba abantu ekuhlaleni bazi nje ukuthi umthetho alufakwa, kungase siphoyiseni, kungase kubashushusini, kungakuma magistrate. Manje kungayishwa ukuthi kanti siya lapha enkantolo bese kuyophikiswana kuphikise bona labantu kufanele ngabe balekelelana ukugcina umthetho. Manje ke uyabona nje ngesikhathi la eMlazi amaphoyisa akabopha omunye umgulukudu udlengula ingane. Manje mayesedlungile wathola ibail kwathiwa akasho ukuthi uzoya kohlala lapha manje njobe ethola le bail kufanele ngabe endaweni eseduzane la ukuhlala khona lengane. Manje ke abese shi address ke enye kude anoma ephoshisini noma ku uma esephumile uyaqalaza akuphoyisa akho manje wabuyela kuyo leyo address waphinde futhi wadlongula yona futhi leyo ngane. Manje ke uyabona ukuthi iyiqiniso lento ukuthi abaphathiswa kusifanele ngempela ukukhathazeka njengoba abantu bekhathazekile, kodwa thina unlike bona thina kusezandleni kusemandleni ukuthi siqoqe labo okuyibona abaziphathimandla sibabuza ukuthi thina sibona ukuthi akuhambi ngakho, sibona ukuthi akungahambi kanje, sibona ukuthi akuqiniswe, valani lezi ikhala nalezi ingakho kufanele kube nomhlangano, uzoba khona lo mhlangano. Kodwa kusike elijikayo kuloko kushiwo uSicebi amaphoyisa aphatha ibhamu amathuluzi okulekelela amaphoyisa ukuthi kube nomthetho eNingizimu Afrika. Bayazi makufanele ukuthi isebenze bese beyisebenzisa ngaleso sikhathi, ikakhulukazi kulabo abasuke bezama
iphoyisa kufanele ukuthi ulibuke nangamehlo uma sekuya ngokuthi usuyalela ukuthi lala phansi bheka le noma mana noma hamba noma misa imoto noma manje ke baye bathi mase besemakhoneni labantu bese bethatha ama chance bakhiphe ibhangi kodwa amaphoyisa akafiki lapho ngiyaphinda ukuthi laba abafunwayo akubona bodwa lapho kodwa laba abafunwayo njengamanje abahambe bayelethe bona emaphoyiseni kodwa ke uma beqinisa amakhanda nalapha bakhona kulungile thina sishilo ukuthi sibafuna bephila noma bengaphili kamamazi noma befile ngoba akudlalwa la inkulu kabi lento abayenzile imbi kabi bayakhala ade ngikhuluma nontombazane womndeni wakule family eBloemfontein baphatheke kabi kakhulu benza nathi ukuthi siphatheke kabi ngaphezulu kwalokho bekusiphethe ngakho ke kufanele icathe maduzana okay illegal immigrants nangimlaleli la ukhuluma ngayo le ndaba usibongiseni Dlame lo uthi ucela ukubuza la ukuthi ngiyaqonda yini ukuthi niwuhulumeni ukuthi ubugebengu obuningi benziwa abantu bokufika uthi ngapha eGoli edolobheni abantu bafa imihla namalanga ake sikhulume le ngoba yenye izinto ezikhathazayo namhlanje undunankulu uSompisi kade lapha kwaDukuza bathola inqwaba abantu aba-undocumented kune process ukuthi abantu mabengenile la bakhishwe baphindisele emuva badeport angiboni ukuthi yasebenza amacingwane ngoba kusho ukuthi umuntu usumthumela ukuthi awuyochecka abantu bakini iholidana nje babuya futhi bazogcwala la eNingizimu Afrika kwenzekani angiqale ngakho ukufakaza ukuthi babuya bezogcwala la eNingizimu Afrika ngike ngaya lapha ePulukwane ngaphandle kwasePulukwane emgwaqweni ongena ePulukwane ophuma neBay Bridge samisa amabhasi lapha ngicabanga ukuthi ayo3 ekseni ngo6 kwathiwa abantu bonke abantu abakulamabhasi abehle sinamaphoyisa no National Commissioner no Provincial Commissioner uma sebehlile bakhuthuzwa babheka ukuthi ikhwama baphetheni naseyitulweni abahlezi kuzona lokuthi ke baveza amaphepha ukuthi athini lamaphepha bonke babuyele emabhasini abo ngoba baphethe imcucu ezikhombisayo ukuthi banelungelo lokuthi bangene njengoba bengena nje ngalamabhasi masibuza ukuthi bayaphi kwathiwa no insakavukela umchilo wesidwaba babheke eGoli laba bantu azofika bathulule laba bantu eGoli bese buyele emuva amabhasi esephethe abantu abawu4 noma kungasekho umuntu azobuya futhi ekseni sekunjalo okusho ukuthi senza into umama ayathi ukusinisa amahleza ngoba uyazi ukuthi awabona abantu amahleza kodwa uma usuwasinisa nje nawe uzukhola ukuthi asini ngoba amahleza usukudlala ngempela manje ke sisinisa amahleza kulolu daba ingakho ke sihlehlise udaba lolu lwe border management namhlanje beluphakathi lwahlehla ngenxa ukuthi umphathiswa wezasekhaya uSchreiber ubengekho kanye neBMA kodwa maduzane mhlambe ngesonto elizayo sizoliphetha lolu daba ngoba kukhona uphixixano obebukhona obungakaze buphele buqedwe obuzokwenza ukuthi ngakolunye uhlangothi siyeke lento yamaphepha alula atholakala kalula nsuku zonke uma kuukuthi siqonde ukubopha ngocingo ama-borders ethu ukuthi kungabi lula nje ukuthi nombani athola amaphepha njengoba kunjalo manje ngoba ngiyavuma ukuthi kulula kakhulu ukungena kwabantu futhi baningi abangenayo now okwesibili ngiyavuma ukuthi ezinye zobugebengu zenziwa yibo kodwa angingayeki ukusho ukuthi sinathi sinezethu izigebengu futhi kakhulukazi la KwaZulu-Natal buka nje lemkhulukuthi ebalekelwa embandakanya oLarado ezala eThekwini ezala KwaZulu-Natal so zikhona lezi laba ababulale uNdlovu oyintatheli wazotholakala sebefile kanye nesithando sakhe abantu balaNingizimu Afrika bebodwa so zikhona kodwa angizwakale kahle abantu bokufika abangenancwadi zokuba seNingizimu Afrika hayi siphezukalo lolo daba sizal-announce kahle uma seliqedile luyipackage khona kufanele kwenziwe iHome Affairs khona kufanele kwenziwe yithi no BMA ngokuhlangana nangokuhlanganyela
bese kuba khona uhlelo olubonakalayo nje ukuthi ugcina nje ngokubabona benqwatshelwa ndawonye awubusababona beshaya ulayini beyophuma kubhoda manje siphezulu kwayo lolo daba sifuna ukuthi babonakale noma ngabe umkhumbi noma ngabe ibhanoyi noma ngabe yini kufanele abantu baseNingizimu Afrika babone imiphumela babone ukuthi siyasebenza futhi into esishoyo yiyo le yenzakalayo nale abayifisayo yiyo le yenzakalayo kubulala inhliziyo nomoya nobuzwe baseNingizimu Afrika nesithunzi nje ukuthi uhleli la khona umuntu ochakazayo azabula lo muntu azadlengula umuntu kwayena kungafanele ngabula eNingizimu Afrika ngoba uyenza ngesihluku leyo nto akuyena nomuntu wakubo khona into ayenzayo into engifuna siyibheke le yabantu ababaqashayo labantu kungani bona bengaboshwa kungani bengathathelwa inyathelo ngoba kusho angikholwa ukuthi kusiza ngabo kubopha labantu kumbophela ukuthi la eNingizimu Afrika ngokungekho emthethweni uboshwa nini lo muntu lo omqashayo lo muntu ebe engabonanga amaphepha ukuthi ula eNingizimu Afrika ngosemthethweni bayaboshwa labantu kodwa akuyona into egqamile esikwazi ukuyibona nsuku zonke kodwa kufikwe endaweni isitolo noma yini kutholakala ukuthi khona abantu ofana ngaba abekho la kodwa bakhona bayasebenza kodwa banamaphepha bayaboshwa laba bantu kodwa manje kufanele ukuthi sidonse umnyango wakwa-Labour sikwenze kwaziwe ukuthi wena owumqashi ebese uqasha abantu ngemgunyathi yamaphepha maye kuwe futhi vele nje kufanele kwaziwe ukuthi iNingizimu Afrika ayikusupport lokhu ukuthi noma ngabe bazoba namaphepha ukuthi kulandwe nje ngama-truck abantu abahlala bakwelinye izwe bazongena ngenhloso nje ukuthi kufuneka bazoqashwa kube senga komakhelwane eminye imizi eminye ama-countries awo makhelwane kukhona imisebenzi evaliwe okuthiwa nalolu hlobo lomsebenzi wabantu bala mase kusele lapha nalapho usungathatha lokwenza ibhizinisi kukhona into okuthiwa lolu hlobo nalolu lwebhizinisi aluvunyelwe kumuntu wangaphandle umuntu wala kuphela zonke lezo zinto fanele ihlanganiswe ngiyavuma ukuthi inkulu ingozi esesayivula yavuleka kusekhona indawo la eNingizimu Afrika ufika kukhona iflag eyindawo lapha ekuhlaleni kuthiwe lapha isekuthini maye umacingwane kungasa sifile akuzukwenzeka sizobhuncula lama flag kanye nalabo abawafakayo kodwa ke siyalungisa basinikeze nje isikhashana abantu baseNingizimu Afrika okay so a country within a country kwenza kanjani bayisho lento baziwe nje ukuthi noma abila iPoint noma abila St Andrews nakwezinye ingxenye ama provinces basitshela abantu ukuthi lapha ucishe ukalibhadwa kodwa la eNingizimu Afrika kuthiwa akalibhadwa nje kusho abantu basekuthini okusho ukuthi kusuke kukhona-ke ukungahambi kahle uma sebesho njalo sebedalibhadwa sebesikaza amaphoyisa ngejozi sebesikaza i-law enforcement yonke uma-ke sibadedela ngembobo ukuthi ke bafike la khona bedeclare ukuthi abathinteki hayi kobe sekuthi siyayidayisa-ke eNingizimu Afrika iyahamba siyabezwa abantu bayakhuluma siyavumelana nabo ukuthi isikhathi sifikile kuboshwa inja nogoda maduzane ngoba iyakhathaza kakhulu le angikwazi ngasuka nje ngomhlaba ngilomisa iflag kwelinye ngenza isibonelo eDRC ngithi hayi sekuyi-area yethu leya asinandaba ukuthi ngithini so ngicabanga ukuthi ezinye izinto ey'khathaza kakhulu so bayancoma-ke abalaleli lamagcingwane ikakhulukazi le yamalab ngoba bathi ama-DNA yabe ithatha isikhathi eside kakhulu kunemindeni engakwazi ukufihla ngesikhathi kuthiwa kusabambezeleka i-DNA thothi kuphela iminyaka emithathu senahlala emanzini naze nakhohlwa ukuthi nake nashonelwa ilunga lomndeni so bayancoma kakhulu le kade ukhuluma ngayo isikhathi asivumi macingwane ucela nje ukunikeza le mzuzwana emibili siyigoqe ngokwezibalo zethu lezi zekota 4 njengoba kade usho okuwunyaka wonke wezeyimali kuyasicija kusinikeza ithenjana kusibonisa ukukhanya ekugcineni ukuthi kukhona la esibheke khona futhi nokuthi kanti amaphoyisa anawo amandla
okwenza ukuthi izibalo zobugebengu zinciphe noma ngabe kuthatha isikhashanyana kodwa sekusikhombisile. Ingakho ke sithi asingabe sayeka ke lolunyawo oluphezulu kwe-accelerator sesolufaka lushone emafutheni senze ingakho nje sizohlangana ngolwesibili siyahlangana ngolwesihlanu namaphoyisa aphezulu ngoba siqonde ukuphetha le ndaba okumemezela izinto esizozenza ukuqinisa umthetho eNingizimu Afrika ngoba indaba ilapho kodwa akukhona into esizoyenza sodwa soyenza neminye iminyango kodwa futhi siyabamema abantu baseNingizimu Afrika ake sime ngenyawo sonke ekulweni nale mgilamkhuba ngoba igilamkhuba yizitha zomphakathi noma ngabe sakini kodwa wazi ukuthi ufuye umuntu ongafunwa emphakathini ngakho ke abantu abagcina umthetho ngapha nomthetho ungakubo nesiphoyisa singakubo ngale yizitha zethu sonke asingahlulwa ke abantu bambalwa labantu ingakho bebaleka ubusuku nemini mase bezwile ukuthi bayalandela kodwa siphezulu kwabo. Okay, no ngezwa sibonga kakhulu Macimane. Siyabonga kakhulu siyalibonga naleli thuba enisinikeze lona okhosini kanye nokulalela kwabalaleli.